Uyakwazi yini isifuba esenza impilo yakho iguquke elula kangangoba abaningi belilahla ngenxa yobulula balo? Impilo ayikona ukwenza okuningi noma ukuzikhandla, kodwa ukuhamba ngendlela ecace kakhulu ngokuzethemba okugcwele. Ngenkathi le abaningi bayangabaza. Kusukela ebuntwaneni bafundiswe ukungabaza amandla abo. Kodwa kule vidiyo, ngizokukhombisa ukuthi uguquko olukhulu lungenzeka uma ulandela imiyalo yami. Abaningi baphila njengabukeli kuphila lwabo, nawe mhlawumbe wenza okufanayo. Uke wazibona ubukele impumelelo yomuntu othile, umculi, umuntu odume online, noma ibhizinisi elikhulu, ucabanga, yena wazalelwa lokhu, mina angikho. Lokhu akuyona inhlanhla, kodwa yilokho okufundiswe umphakathi. Kusukela ukhulu ufunde ukulandela imiyalo, ukungabi nesibindi, ukungaveli phambili. Ukuphakamisa abanye kodwa ungalobi indaba yakho. Ukungabi ngumholi, impilo ikunika indima encane. Kodwa qaphela, ungakwazi nganoma yisiphi isikhathi ukuthatha izintambo. Ungakhetha ukuphila ngenhloso, hayi ngokungenamsebenzi. Isinyathelo sokuqala. Chaza ngokucacile okuthandayo. Akuyona into okulindelwe umndeni wakho noma umphakathi, kodwa okuthinta inhliziyo yakho. Uke wazama ukubhala lokhu? Angikhulumi ngezifiso ezingacacile njengokuthi ngifuna ukuthola injabulo noma ngifuna imali eningi, kodwa into ethile ekukhuthazayo uma ucabanga ngayo. Uma ngingakunika iphepha manje ngikucela ukubhala ngesigwebo esisodwa, ngijabule futhi ngiyabonga kakhulu manje ngoba. Ungakwazi yini ukuchaza impilo ofisa ukuphila? Abaningi abakwazi. Kungani? Ngoba sifundisiwe ukungafisi ngamandla. Lokhu kuyabaphambanisa, kubhekwa njengegolide, futhi kungaletha ukukhungatheka. Kodwa ukukhungatheka kwangempela yilokho kokubuka isigaba ungenayo. Ngake ngakhuluma nomngani, uPhil Goldfine, owine i-Oscar, kodwa wayefuna enye. Ngathi, Phil, thatha isithombe ugcine i-Oscar ngesandla sokunene, esinye ngesandla sobude. Bese ucela ochwepheshe ukuthi bahlanganise ngokwedijithali, bakwenze isithombe esinama-Oscar amabili. Wakwenza. Kwenzekani? Isithombe sangena engqondweni yakhe engaphansi. Uma okuthile kungena ngamandla engqondweni engaphansi, ngokucacile, ngomzwelo, kuyaba yiqiniso. Lokhu akuyona inhlanhla, yimiyalo yendalo. Ingqondo engaphansi iyisizinda esithelekile. Ungatshala ukolweni noma ukhula, ayikahleli, ikhula nje lokho okutshala khona. Futhi abaningi batshala uvalo, ukungabaza, ukukholelwa ukuthi bangabukeli nje. Iminingwane ephazamisayo, uphendlo lubonisa ukuthi ngaphezulu kuka-70 abantu abanamagadwe acacile. Abaningi baphila ngokuzenzakalelayo, belinde uguquko ngaphandle kokuguqula isimo sabo. Uke wazama lokhu? Uvuka ngomsombuluko usebala izinsuku kuya ngoLwesihlanu, uchitha inyanga ulinde umholo, unyaka uphila ngamaphupho amahlobo, bese ekugcineni uqaphela ukuthi impilo idlulile, awuziphilile izinto ozithandayo. Lokhu kubukeli futhi kubuhlungu. Kodwa kungashintsha. Uguquko luqala ngesinqumo. Akuyona inhlanhla, itahlenta noma amalungelo, kuyisinqumo esiqinile. Ngalokho, uthatha izintambo, ubhala indaba yakho, uzibeka njengomlingisi oyinhloko, ufuna ukukhula, hayi ukwamukelwa. Isinyathelo sokuqala esisebenzayo. Thatha iphepha nepeni manje. Bhala ngeminingwane okufunayo, usebenzisa lesi sigwebo, ngijabule futhi ngiyabonga kakhulu manje ngoba. Chaza le impilo njengoba sengiyinto yangempela, ngoba engqondweni yakho, kufanele ibe yinto yangempela ngaphambi kokuba kube khona. Uma uqhubeka nalesi senzo ngomzwelo nokucaceka, uzoqala ukubona uguquko. Uzobona amathuba amasha, uzoheha abantu, uzothatha izinqumo ezahlukile, bese ekugcineni ngeke usaba umbukeli, kodwa uba ngumholi, umqondisi wendaba yakho. Konke kuqala ngesinqumo sokuyeka ukuphila impilo abanye abakuqondile, bese ekugcineni uphila impilo owazalelwa yona. Uke wazibuza ukuthi kungani abanye abantu baheha amathuba, impumelelo nokuthula ngokulula, kuyilapho abanye belwa ngokungapheli. Uke wasebenza kanzima, wanikela konke okwakho, futhi akukho lutho oluguqukile.
Lokhu akuyona indaba yokufaneleka noma umzamo, kodwa into abaningi abayilahlayo ngokuphelele, izinga lempi. Konke ezulwini yiyona, nawe. Imicabango, imizwelo, ukukholelwa, konke kuya. Siheha lokho okuhambisana nathi. Uma kuya ukuntuleka, akunathembisi. Uvalo alukhethi isibindi. Ukungabaza akunathembisi ukucaceka. Ngikufundile lokhu ngokwehlukile. Kwakukhona isikhathi engangingenawo amacebo, elahlekile. Bengisebenza emisebenzini enzima, engenangomso, engenanhloso, amafeksi, iziteshi zepetrol, ukulungisa amathayi, izandla zami zihlezi zinezinkuni. Ngangivuka nginomuzwa onzima esifubeni, nginomuzwa wokuthi akukho lutho oluzoshintsha. Futhi okubi kakhulu, ngikholelwa ukuthi impilo yami yayinjalo ngoba izwe lalingahloni. Kodwa nganginecala. Bengihlanganisa izinga lokuzimela, ukuntuleka, ukuphila, futhi izulu liphinde libuyisele okufanayo. Yilapho othile anginika incwadi, ucabanga futhi ucebe. Yabonisa ukuthi inkinga yayingeyona izwe, kodwa izinga lami lempi. Uqaphela ukuthi uma uzizwa kabi, konke kubonakala kubi kakhulu. Izinto ziphuka, izikweletu zifika. Abantu benza ngokubanda. Kodwa uma ujabule, uthembile, ngisho nokuhamba kwebanga kubonakala kulula. Akuyona inhlanhla, yiyona izinga, ukuhambisana nesimo sakho sangaphakathi. Awusoze waheha okuthile okuchasana nokukholelwa kwakho. Uma ukholelwa ukuthi imali iluma, impilo iluma, ukuthi akekho oqeda, iqiniso lizokuvumelanisa lokho, ngoba ingqondo yakho isebenza kulowo mqondo futhi ihehe lokho okuqinisekisa leyo mikholelo. Ukuqala imicabango, isifiso, ikakhulukazi lokho okukuzwa njalo, ushintsha iqiniso lakho. Inkinga yilokho abantu abafuna ukushintsha impilo ngaphandle kokushintsha izinga. Bafuna ubucebi kodwa bacabanga futhi benza njengabampofu. Bafuna uthando kodwa bayazidelela. Bafuna inkululeko kodwa besaba ukungena enkingeni. Uqaphela ukuphikisana. Njengoradio, uma ufuna umculo wokudlala kodwa ungene ethunzi elinzima, akukubi ukukhononda, udinga ukushintsha izinga. Ngempilo kufana. Uma ufuna ubuthebi, udinga ukukujabulela. Ukucabanga, ukuzizwa nokwenza njengoba usunayo. Akuyona ubuqili, kukuphila ngaphakathi njengoba usuyinto yangempela. Ingqondo engaphansi ayiqondi isifiso neqiniso, yamukela lokho okuphindaphinda ngomzwelo. Yima ubuke, yini ephindaphindwayo nsuku zonke? Yiziphi izithombe ozithwala engqondweni? Yiziphi izwi ozisebenzisayo njalo? Lokhu kubonisa izinga lakho. Ngikusiza, izinsuku eziyisikhombisa, khetha izinga elisha. Uma uvuka, bona impilo ofunayo. Zizwe njengoba usuyinto yangempela. Phinda lokhu usuku lonke. Phakathi nalezi zinsuku eziyisikhombisa, ungamukeli imicabango yokungabaza noma ukuntuleka. Ekuqaleni, kuyoba nzima, ingqondo yakho izokulinganisela, kodwa uma uqhubeka, into emangalisa iyenzeka, izwe elikuzungezile lushintsha. Amathuba avela, imicabango igeleza, abantu abafanele baqala. Uyashayisana nezwe elifanele. Uheheke lokho okunguwe ezingeni olikulo. Ukushintsha lokhu, konke kushintsha. Ngingufakazi walokhu, ngoba uma kusebenzele mina, engilimele, elahlekile, engingakholelwa, kungasebenza nawe. Ufuna ukushintsha impilo yakho? Yenza ngokuqondile lokhu engizokutshela khona. Ngaphandle kokulungisa, ngaphandle kokubuza. Landela igama ngalinye futhi ungihloniphe ukuthi nginecala. Ngale ndlela ngishintshe yami futhi ngisize abaningi ukushintsha eyabo. Okuphazamisa uguquko akuyona ukushoda kolwazi noma amathuba, kodwa ukumisa ukulandela imiyalo elula. Abaningi bacabanga ukuthi kudingeka baqonde konke ngaphambi kokwenza. Leli dinga lokuqonda ngaphambi kokuthembela liyayeka. Impilo ayiphenduli kulokho okuqondwayo, kodwa kulokho okwenziwayo ngalokho okwamukelwayo. Ngikhumbula isikhathi lapho ngathola leli seluleko, ngineminyaka engama-26. Ngangisengumfana ongajabule, elahlekile, engenalwazi, egeleza emsebenzini omatasa kuya kwenye. Indoda yathi, uma wenza ngokuqondile lokhu engizokutshela khona,
uzothola ukuthi ngiqamba amanga, impilo yakho izoshintsha. Ngilalela. Ngavula inkampani yokuhlanza ngingalwazi ukuphatha, ukuthengisa noma ukuphathwa. Ngilandele imiyalo isinyathelo ngesinyathelo. Ngaphansi konyaka, ngingenalwazi, inkampani yami ithengise ngaphezulu kwamadola ayi-100,000, amadola ayi-100,000. Kungani kusebenze? Ngoba angivumelanga igolide lami liqedele indima. Angizange ngizame ukulungisa indlela. Ngilandele nje. Ngibona abaningi bethi, sekuyazi lokhu, ngiye ngizwe, kodwa kimi akusebenzi. Akusebenzi ngoba abenzi ngokuqondile njengoba kufundiswe. Lapho ngiqeqesha othile, ngiyacacisa, uma kungelona ukuqonda imiyalo yami ngokuqondile, kungcono ungaqali. Impumelelo ayiveli ezindleleni eziningi, kodwa ekuzindleni kwendlela eyodwa. Udinga ukuya ekupheleni ngaphambi kokwahlulela indima. Ukhumbula uphilo. Lapho ngithi adale isithombe esinama-Oscar amabili, akadinganga ukuxoxa ngokubonakala noma ukuthi usewake wazama. Wakwenza nje. Ukufana kokuthola i-Oscar yesibili. Akuyona inhlanhla, kuyilokho okuhambisana nokukholelwa, ukulalela kwengqondo ekuqondeni okusebenza kulabo abalandela ngaphandle kokumelana. Inkinga enkulu yilokho okuningi okufunayo imiphumela esheshayo, kodwa kungekho ukuhlala njalo. Bafuna ukuvuna, kodwa benqaba ukutshala ngendlela efanele. Bayabuza, balungisa, bangabaza futhi bathi akusebenzi. Kusebenza kubo bonke, kodwa kuphela kulabo abalikhathazayo. Akuyona imilingo, yimiyalo yezwe, futhi imiyalo yezwe iphendula ngokuqondile ekuzindleni kwakho. Ungafunda, uzigcwalise ngolwazi, kodwa uma ungenzi ngokuzimisela nangokungaguquguquki, imiphumela yakho ayishintshi. Khetha into eyodwa, isifiso, umkhuba, umgomo, futhi izinsuku ezingamathathu, landela ngokuqondile lokhu engizokufundisa khona, ngaphandle kokuphambuka, ngaphandle kokulungisa, ngaphandle kokushintsha lutho. Beka ingqondo yakho, inhliziyo nomsebenzi kwindima eyodwa, bese ungitshela kamuva ukuthi impilo yakho ayiqalanga ukushintsha. Abaningi abaphuli ngenxa yokushoda kwentahlenta, kodwa ngenxa yokungathembi ngokwanele ukulalela. Mhlawumbe lokhu kuyona into enkulu phakathi kwakho nempilo ofunayo, ubunzima bokulandelwa ngaphandle kokubuza, ukwenza ngokuqondile lokho okufanele kwenziwe, ngisho noma ungakuqondi konke. Ngisho noma kungekho mpendulo esheshayo. Kodwa ngiyakunika isiqinisekiso, uma uthemba futhi ulandela ngokuqondile, uzokwazisa. Uguquko lweqiniso luqala lapho uyeka ukulawula inqubo bese uqala ukuhlonipha isimiso. Futhi lesi simiso silula, yenza ngokuqondile lokhu engizokutshela khona. Uyakholelwa ukuthi ikhwalithi yakho yempilo ixhomeke kuhulumeni, ezomnotho noma umholo wakho. Lokhu kuyiqiniso, iqiniso elikuvalele kusukela ekuqaleni, libopha izigidi ekuphileni okuphansi, elilawulwa izinto ezingaphandle. Iqiniso liwukuthi ungadala izinga lakho, hayi ngokwezezimali kuphela, kodwa ngendlela yokuphila, inkululeko, indlela ophila ngayo nsuku zonke. Lapho ngiqonda lokhu, konke kwashintsha. Ngayeka ukusabela ezweni futhi ngaqala ukwakha izwe lami. Lokhu kungenzeka nawe. Kodwa okokuqala, kufanele wamukele isimiso esingase sibonakale singajwayelekile, izinga eliphambili aliyona elingaphandle, kodwa lokho okwakhayo ngaphakathi kwakho, izinga lakho lokucaca, lomzwelo nokwasezulwini. Lizobonakala ekuphileni kwakho kwangempela. Ngokuthakazelisayo, phakathi kwezinkinga ezinkulu zezomnotho, kuyilapho abaningi behluleka, abanye bayakha ubucebi. Kungani? Ngoba abakhokha ngaphandle, kodwa basebenza kusukela endaweni engaphakathi engaguquguquki. Bayakha kuyilapho abanye behla kanzima. Ngikhuluma ngokwehlukile. Iminyaka eminingi ngibonile izwe njengelokugqugquzela. Idola ikhuphuka, ngiba nomuzwa onzima. Bakhuluma ngokwehla kwezomnotho, ngingena endleleni yokuphila. Kuze kube yilapho ngiqaphela ukuthi ngiphila etilongweni elingabonakali, elihlanganiswe ngamathanga esaba labo abaningi. Ngaqala ukwenza okuhlukile. Ngikhetha ukwakha izinga lami. Ngaqondile indlela engifuna ukuphila ngayo futhi ngenqaba ukwamukela okuncane.
Ngihlala endlini ene-thermal floor, lapho iqhwa liqhekeka lapho lithinta umhlaba. Ngihamba e-studio yami esibayeni, i-studio eyenziwe kangcono kangangoba ingivumela ukusakazela bukhoma ezweni lonke ngeteknoloji eyenziwe kahle. Ngiyasebenza njengoba ngifuna, uma ngifuna, nobani engimkhethayo. Konke kuqalile ngesinqumo esilula, ukwakha izinga lami. Mhlawumbe ucabanga, kodwa anginayo imali. Uyaliqamba amanga. Awudingi imali ukuqala, udinga umbono, ngoba umbono wena ushintsha izinga, futhi izinga liheha izinto. Angizange ngakhe i-studio yami ngoba nginayo imali eningi, kodwa ngoba ngiqonde okuthile okwakufanele ngibe nalo nsuku zonke. Uma ungabaza, buka izibalo. Ucwaningo lubonisa ukuthi ukuthula kwemali kuhambisana kakhulu nomqondo wokulawula impilo yakho kunokuhlolwa kwemali. Abantu abazizwa bekhululekile bayakha ubucebi obukhulu, ngisho noma bengekho umholo omkhulu. Kungani? Ngoba bayeka ukuthembela ekuphumeni futhi baqala ukwenza kusukela ngaphakathi. Akuyona indaba yokulinda izimo ezifanelekile, ukuwina ilotho noma ukukhushula. Indaba yokuqondile indlela ofuna ukuphila ngayo, ukucabanga, ukubhala, ukubona, ukuzwa nokwenza ngokuhambisana naleyo mpilo entsha, ngisho noma ingekho ngokwenyama. Ngaleyo ndlela lizophumelela. Uma uqhubeka ulinda isimo esifanelekile, uzokulinda kuze kube phakade. Isimo esifanelekile yilokho okukwakhayo ngalokho onakho, ngisho noma wonke umuntu ethi akunakwenzeka. Kuvela ekuqinisekeni kwakho okungaguquguquki ukuthi ungumdali wempilo yakho. Uke wacabanga ukusebenza njengoba ufuna, ukuthola imali ngokwenza lokho okuthandayo, ukuthola inkululeko yendawo, isikhathi somndeni, ukuphila ngokuthula. Lokhu akuyona into yokunethezeka, kuyinkambiso yengqondo eyiqondi ukuthi umdlalo usebenza kanjani. Kodwa ungaba novalo ukungabaza. Kuthiwani uma uhluleka? Kuthiwani uma ungazami? Kuthiwani uma eminyakeni emihlanu konke kuqhubeka kufana? Usudala izinga. Umbuzo uwukuthi, uyakuhambisana nokuthi ubani ofuna ukuba yena noma ubani ofundisiwe ukwamukela? Ukukhetha kukho. Ungaqhubeka usabela ezweni noma uqale ukwakha izwe elisha kusukela ngaphakathi. Uma ushintsha ngaphakathi, izwe liyalungisa ngaphandle. Ufuna ukwazi uma uqonde. Akudingeki ungiqinisekise ngezwi, vele ubuke imiphumela yakho. Yilokho okubonisa ngokuqondile lokho olokukholelwa ngempela, hayi lokho okushoyo, kodwa lokho okukuhlelile ngokujulile engqondweni yakho engaphansi. Abaningi bathi, ngiyaqonda, sengifunde nge-law of attraction. Kodwa uma ngibuza, kungani imiphumela yakho iqhubeka ifana? Ukuthula yiyona impendulo. Ungaphinda amazwi, ufake imiqondo, ufunde kwabanye, kodwa uma imiphumela yakho iqhubeka ibona ukuntuleka, uvalo, ukuzimela, kungoba awukaqondi ngempela. Oqonda ngempela, ushintsha. Ukuqonda kweqiniso akuyona into oyiqondayo ngokwengqondo, kodwa lokho okuhlanganisile ngomzwelo, lokho okwaba yingxenye yembono yakho. Lokhu kulawula u-96 yemikhuba yakho nsuku zonke, ngisho noma ungaqondi. Ukuqhubeka uthatha izinqumo ezifanayo, ulandela amasiko afanayo, uphendule ngendlela efanayo, uziqothula ngendlela efanayo, lokhu kubonisa ukuthi umqondo wakho awushintshi. Ukushintsha lo mqondo kufana nokubuyisela izisekelo zendlu ehlala abantu, kuyabangela ubuhlungu, kuyinselele, kodwa kubalulekile. Ngoba uma umqondo wakho ungashintshi, imiphumela iyoba efanayo. Kungakhathaliseki ukuthi uzimisela kangakanani, uzikhandla kangakanani, noma ufunda kangakanani. Ngibonile abantu abahlakaniphile, abanemibono emisha, behluleka ngenxa yokungashintshi komqondo wabo. Abantu abanethalente enkulu, ababoshiwe yizinkolelo ezinqamula ithuba labo, impumelelo, nokuchuma, abazange bakwazi ukugcina lutho. Ngakolunye uhlangothi, ngibonile abantu abangafundiyo bakha izimpahla ezinkulu, ngoba babe nomqondo wokukhula, unesibindi, nokuzimisela. Lokhu kushintsha konke. Ukuze wazi umqondo wakho, awudingi izivivinyo eziyinkimbinkimbi. Beka imiphumela yakho. Isimo sakho sezezimali sinjani? Impilo yakho? Ubuhlobo bakho? Yenza ngokuqotho, ngoba lo mqondo uyiqala lenqubo yokushintsha.
Ngikhumbula umfana oza kimi wathi, ngifundile konke okufundisayo. Ngifunde izincwadi zakho, ngibonile amavidiyo akho, ngithole amanothi. Ngiyawazi wonke amaphuzu. Ngimbuza, ngibonise imiphumela yakho. Waba ngumthuli. Ngoba impilo yakhe yayifana nje nalaphambili, inqanyuliwe, icindezelekile, ephazamisa. Akuyona into yokuntula ulwazi, kodwa ukungasebenzi ngokujulile nokuqhubekayo. Ukwazi akwanele. Kufanele ukusebenzise, ukuphile, ukuluphethe kuze kube yilokho okwenzayo ngokwemvelo. Lapho nje sekungumqondo wakho, sekuqala ukwakha impilo yakho. Ubuchopho bufunda ngokuphindaphinda okunemivimbo, hayi ngokuphindaphinda nje kuphela. Uma uhlanganisa umqondo nemizwa, udala uxhumano olusha ebuchophweni. Lokhu kuholela ezintweni ezintsha. Uma usabhekana nezinselele ezifanayo, usaphinda amasiko afanayo, nakuba ungazi. Kodwa lokhu kungahluka. Uma uvuma iqiniso, imiphumela yakho ibonisa umqondo wakho. Uma ungayithandi impilo yakho, kumele ushintshe umqondo wakho. Hayi ngamandla, kodwa ngobuqotho nesisinqumo. Lokhu kuyinto yakho wedwa. Manje usazi imbuzo iwukuthi yini ozoyenza? Uyobuyela endaweni yakho yokunethezeka, uziqambishele ihluleko lakho. Noma uzokhetha ukuthi imiphumela yakho ayilona ikusasa lakho, kodwa ikubonisa lapho kufanele uthuthukise khona. Ukukhetha kukho namandla. Uke wacabanga ukuthi impilo yakho ingaba njani ukube ungacingi ngemvume yabanye? Abantu abaningi balindela ukwamukelwa, ukusekelwa, ukuqondiswa. Isikhathi sihamba, iminyaka idlula, lelizwi elithi hamba liyathululeka. Ngibonile abantu abakhulu, abanethalente, abanemibono emisha, nemiphumela emikhulu, beyeka ngaphambi kokuba baqale ngoba balinde imvume. Okungithusayo ukuthi abaningi abakuqondi. Bacabanga ukuthi bayazenzela okuhle, banokuqonda, banesibopho kodwa bayiziboshwa zezindlela zabanye. Ngizokutshela into engishintshile, awudingi imvume ukuze ube yikho okuyikho, noma ukuze uphishekele impilo ofuna ukuyiphila. Imvume kuphela okuyidingayo iye yakho. Uke wabona ukuthi abantu abaningi bayeka umbono wabo uma sewubakhombisile kwabanye. Ukhuluma ngokuvula ibhizinisi, ukushintsha umsebenzi, ukushintsha idolobha, bese uyezwa ukuthi uqinisekile. Kuphephile yini? Kuthiwani uma kuhluleka? Lokhu kuthinta ngisho noma uzimisele. Isitshalo sombuzo sihlwanyelwe. Sifundiswe ukulalela abanye kunokuzilalela. Nalo yingozi, abantu abaningi esibabuza abaphilanga lokho esikufunayo. Bangasiniqondisa kanjani endleleni esingayazi? Ngangifuna ukwenza into entsha. Kwabonakala kungafanele kwabanye, kwakuyinto ehlukile, kwakudinga imali, ukholo, nesibindi. Ungacabanga? Bangitshele ukuthi ngingayenzi. Kodwa ngiyenzile. Futhi lokho kwavula izindlela ezishintshile konke. Akuyona into yokuthi ngingcono, kodwa ngiyekile ukucela imvume. Mangaki amathuba owalahlekile ngoba wesaba ukwahlulelwa? Mangaki amaphupho owalahlekile ngoba akukho muntu owaqonda? Ucwaningo olukhulu luthi abantu abaningi bayazisola ngezinto abangazenzanga. Ubuhlungu obukhulu akuyona amaphutha, kodwa amathuba alahlekile. Futhi inkinga ikhona ekulindeni imvume yokuphila. Awuyidingi lemvume. Awudingi muntu okutshela ukuthi unakho, noma ukuthi izwe liyaqonda amaphupho akho. Udinga nje ukuthi yebo ngaphakathi. Sekuyisikhathi sokuthi dianedi empilweni ejabulisa abanye, kodwa ikushiya ungenalutho. Sekuyisikhathi sokuzikhethela, ngisho noma akekho oqondayo. Ngoba ekugcineni, ongaphila nemiphumela yempilo yakho nguwe. Ngisikisela into. Namuhla, thatha isinyathelo sokuya lapho ufuna khona. Akudingeki kube into enkulu. Kodwa isinyathelo esithi, ngeke ngiphinde ngicele imvume ukuze ngibe yikho engikho. Uma wesaba, kulungile. Hamba unesaba. Ubuqhawe akuyona into yokuntula ukwesaba, kodwa isinqumo sokuqhubeka naphezu kokwesaba. Impilo ofuna ukuyiphila ikhona ngaphesheya kwesisinqumo sakho. Iqala lapho uyeka khona ukulinda imvume bese uqala ukuziqinisile.
Impilo yakho ayishintshi uma ufuna, ishintsha uma unquma ukwenza ngokuqondile. Impilo yakho ingashintsha ngokuphelele uma uyeka ukuba umbukeli bese uba umlingisi, umqondisi nombhali wendaba yakho. Manje nje iqiniso lichayithi, isinyathelo esilandelayo siyabonakala. Uzothanda ukuya ngaphesheya. Futhi kukhona ividiyo entsha esikrinini sakho ezokulethela ezingeni elilandelayo. Uma ufuna ukuthuthuka, uthathe isikhathi sakho, ube umqondisi wempilo yakho, le vidiyo iyindlela yakho. Ngiyabonga ngokungilandela. Ngilinde khona esinye isinyathelo sokuya ezingeni elihle.